Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sitholwe Sesonakele Isidumbu Somfundi obeneminyaka engu-15 Obedukile. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lana blog na le video. Mongoqala isijoyinele elikhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakantwandu mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Sitholwe umuntu obelusa izinkomo emzini ongasahlala umuntu Sesonakele Isidumbu Somfundi wasedlovinga ezinqoleni obekubikwe ukuthi udukile. Isidumbu seka aphalele egcwele obeneminyaka engu-15 efunda ugrade 10 ePortchester Secondary. Sitholwe ngolesithathu ekseni sinamanxeba okulimala esiphongweni. Lo mfundi obeke wabika umndeni wakhe ukuthi udukile ngomhla ka7 ku-August emaphoyiseni. Sitholwe umuntu obezilusela izinkomo sesiqala okonakala. Onguyise ka-aphelele umnumzana Sibacwele uthe uaphelele waphuma ngo1 ebusuku ezitathakusa eya kumuntu ongaziwa. Lokho bakuthole ngengane eyayinayo endlini. Wabe seyicela ukuba bephume bobabili bazosheshe babuye yala yaphethe. Ithi wabe sesihambela yedwa kungumuntu ozosheshe abuye. Umndeni bathole ucingo belivela emaphoyiseni ukuba bezohlola isidumbu esithile. Bathe mabeya bafica ukuthi nguyena uaphelele. Isidumbu sakhe sithole umuntu obezilusela izinkomo emzini ongasahlali umuntu. Umphakathi usale ushaqekile ngaso lesigameko njengoba kube ukuthi zikhona nezinye izingane ezidukile khona endaweni. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe kayaziwa imbangelo yesigameko sokufa kuka-aphelele. Kuphenywe icala lokubulala estation samaphoyisa esasezinqoleni. Bafethu lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.